okunye ufuna sinitshele kona mahala ha ukuthi uShembe asumprofeti. Lento ukuthi uShembe umprofeti nonsense lonto leyo. Fanele nikwazi nje lokho noma ningaqhubeka nithi uShembe umprofeti kodwa ufuna sinitshele uShembe asumprofeti. Ngathatha uShembe nimlinganise nabathakathi. Ngoba kunabathakathi ababizwa ngabaprofeti, kunesangoma ezibizwa ngabaprofeti, kunezinyanga ezibizwa ngabaprofeti. Mawuhluleka ukuthi uShembe uyinkosi yamaNazaretha, tshala qamba uyihlo umuphi ibonga ukuthi umprofeti. Qambana uma wenu. Biza uma wakho ukuthi umprofeti. Ungayi uShembe noma niqamba izingane zenu nezinja zenu nibize ngabaprofeti. Ukuthi ngoba nakho usuthi ingulube nifuna ama likes nokuthi abantu besubscribe lapha ko YouTube channel ngoba nilambile. Thina uShembe wasifundisa ukuthi indoda idla ithuthuzayo. Nina nifuna ukuncela ama likes nama views ngelokhuzana ngendaba yokuthi lokhu nikhamisa la mdawa nithi uShembe umprofeti. uShembe aseba umprofeti. Thina esilaleli indaba yakhe uShembe singena amajwabu. Lena nithini ningane kwani? Esilalela indaba kaShembe singenawo amajwabu sibhincile ndakusasa isabatha sobe sihleli emacansini singenawo amajwabu. Silalela indaba kaNkulunkulu owafika kuleli izwe sekumnyama wafike wakhanyisa. Lelizwe libone kanje njena ngoba uShembe abazange befuna ukumlalela labantu abakhulu. Babefuna ukusebenza intando waSathane njengoba kusebenza yona namhlanje. Lento ngembuzo lamaphenta athi uyodefenda kuze kube nini? Angidefendi lutho mina. uShembe waqanjwa manga wathi undizile. Bathi uShembe uxhuma amaphiko wandiza waphahlazeka wafa. Beqamba manga ahlaza cwe. That was a blatant lie. Ila abantu ababiza ngamaKristu laba kuthiwa laba bama missionaries. Yibona laba babenikezwe leyo agenda le esifana manje nalento efuna ukwenziwa iANC kumntwana waphinda angene befuna ukuthi bebuyisa incwadi ehlambalaza umntwana waphinda angene khona esakhothana. Ngoba abanendaba nokuthi la eSouth Africa akunayibhedlela kunama university akunayikole kunabantu abahlele emakhaya nama degree. Abanendaba kunabantu abahlele emakhaya nama honors abahlele emakhaya nama masters. Kunabantu abahlele emakhaya nama doctorates. Abafuna ukulungisa imigwaqo, abafuna ukukhanda izikole, abafuna ukwenza izinto eziright, bafuna ukwenza ukuthi into ezosuthuthuva emhlabeni. Ngoba ipolitiki yakhelwe esisekelweni sikaSathane. Ayinabo uNkulunkulu ipolitiki wokuzibabona abathandazi laba bantu laba isikhathi esiningi. Kunalokho bacula amaculo omzabalazo ngoba vele inkolelo yabo ukuthi ichitheke igazi. Qambana onyoko ukuthi abaprofeti noyihlo. Manihluleka nje ukuthi uShembe uyinkosi yamaNazaretha. Qambana oyihlo nonyoko. Ningacabanga ukuthi uShembe uyamehlisa mothi umprofeti. Noma nihambe nonweba amankemfu lapha lama podcast enabolile niyokhuluma umsangani nonsense la. Mhlanzo wenje lento ukuthi uShembe umprofeti. Mhlanzo wenje. Thina siya indaba kaShembe lena nithini ningane kwani? Siyayazi, siyayilalela, isizwe ingene emzweni yethu nasenhlizweni zethu. Siyake naye uShembe. Mawuzizwa ukuthi uShembe umthanda uShembe inkolo kaSathane fana lokunalana lo rubbish lo waseSwazini lokuthiwa uShembe ubulala ingane lapha eSwazini. Lo nonsense leyo. Abanye basakhomenta ngalo doti lo. Ukuthi uShembe ubulala ingane eSwazini. Urubbish lo nto leyo. Urubbish lo into engenasisekelo engenamfakazi engenalutho ngoba basaphahlekana namhlanje uShembe nenhlamba. Leli bandla likaShembe lakhuliswa izinhlamba. Nina niyabadinga abantu abanjengama abanezono abazonitshela nje ucash straight abangasilokho bemboza ngamahlahla. Urubbish nonsense umhlanzo wenja lo ukuthi uShembe umprofeti. Hamba nisutha amaqanda lapha nengulube lapha namba nodakwa lapha kuma YouTube channel nakulama podcast yenabolile la wasesihogweni. Hamba ngoba nincenge ukuthi nina kube nama views, nincenge ukuthi nina nithola ama likes abantu besubscribe ukuze nikwazi ukuthola imali ngegama likaShembe. Ngubekile ukuthi mhla kuphela kini nini. No futhi ihlathe enkulu lapha no fifiyela lapha nisangana lapha ya. Lento ukuthi uShembe angazi ukuthi ingunguluzi mina isithatha isikhathi nje sokuchaza uShembe. Ingunguluzi impela umuntu ongazilutho, umuntu osadla ingulube, umuntu ongazifokola, umuntu osagunda ikhanda alizimweze kanje athi uyochaza uShembe. Umuntu osadla imithi athi uyochaza uShembe ufuna ukuchaza ngoShembe yena. Ngathi ngishabe efundisi ngisho bani ngeke umuze echaza ukuthi uShembe ubani. Abantu abachaza ukuthi uShembe ubani imost yabo laba abahlubukayo. Laba abahlubuka uShembe uyeke ozomuze uShembe ngegama uzobe uShembe ngomprofeti laba abahlubuki laba abanjalo. Umuntu oseyinazaretha ngeke umuze uShembe ngegama. Nani ukuthi wakhulele eNanda kwasha kwacima uNkulunkulu waseNanda into yakho leyo ibona ethuneni nasesihogweni esigodini sosisi.
thina maNazaretha mina ngikhulume ngami ngalokho ukuthi thina ngathi ngimithi mina ngangiboshiwe mina inokhakha lawo macala kukhuluma ngama serious offenses kwakuthule kuthe uthando lukaShembe uShembe nami ngangimthuka lo ngifica uthando lwakhe uShembe ngiboshiwe ngatshela insizwe nganginazo hlezi phansi kwayeje ngathi madoda ngizwe uthando lukaShembe luhaqa enhlizweni mangiphuma la ngiyokhetha inkosi kwahlekwa ngabe ngiyababala esasinabo lapho bahleka bathi usesihlanganiswa ijele kodwa ngaphuma lapho uyangibona mina ngiphuza ngibhemi mina afuthi angidliwa asikisifebe esengidlayo mina asikisifebe nje sidla imali yami esazi ukuthi mina kumele ngisiphe imali anginasifebe mina ngisiphe imali njengoba ngibona nje uyangibona ukuthi njani unyazi lwezulu lona manje akufanele ukuthi lento lena singayikhuluma ufuna siyikhulume ukuthi lento ukuthi uShembe ubulala ingane eSwazini inonsense le nto leyo ingcono ngoba niyikhuluma ngaye kuba omunye umuntu ngabe sekusuka uthuthuvo nzima kabi manje ngoba uShembe ngeke umuze eqalekisa akaqalekisa uShembe ngeke umuze uShembe efungela umuntu ngeke umuze uShembe ephendula umuntu ngeke umuze uShembe phela ukhipha isibusiso uyasindisa lokho kuphela akwenzayo noma ngamkonkotha uthini uShembe ngeke umuze kuphendula uShembe ngoba nina nezibini ngathi nazaleka kabuhlungu nina ngathi nazalelwe esitamkokweni anamahloni okukhuluma kabi ngoshiya ngalamanqungu lawa amehlo lawa athahlala eAmerica lawa awona lawa aphushela amanga ukuthi uShembe ubulala ingane lapha eSwazini inonsense ngikhuluma lokho ngiindependent angikhulumeli ibandla angikhulumeli uShembe ngisikhulumela mina nomphefumulo wami nezingane zami ukuthi lokhu kuyasinyanyisa ukuthi kusuka ingunguluzi ithi yochaza ngoShembe kwi-podcast urabishi lowo kusuka umuntu ongazilutho ngoShembe yonke emfuza amankemfu lapho wazini ngoShembe wena yini uyazi ngoShembe wena masingakubuza wazini ngithanda nokukhuluma izingisi esibolile ningasazi into yafika nabacindezeli kulelizwe akufaneleke lento ningayazi ilento ukuthi uShembe wandiza umhlanzo wenja lo ilento ukuthi uShembe umprofeti umhlanzo wenja lo ngoba lento le abantu babeyisho ngisho kuJesu bethu wena ngasizwe ngabazi bambulala he was 33 years old bambulala uJesu bembulala ukuthi wena sazi uyihlowa njengoba nani nikhuluma simaselenandi athi umaselenandi unani umtshende bomdala wesifebe bezwe into esishintsha engasazi ukuthi amadoda esilale nawo mangaka emhlabeni khulelena ukhulelenanda wena ukhulelephi wena basala umqoliso kama wakho wasala inquthu kama wakho yasala kuphi awuyazi nazi ugoqa utshwala nazi ukuthi nishintsha amadoda nazi ukuthi ufanele nihlale imndeni ningaganile yila into eniyaziyo nazi lokho aseke mina umazelenanda base kubanjani kwafanele kanti uShembe ekhulele kuphi kanti ekhulele lapha emafini nanizokolo uye mayikhulele emafini nanizoko kusho umgodo impela odliwe izifebe othe ngomahosha yes kushinto ethe ngomahosha umgodoyo ngodli ngisho kubo urabishi nonsense izothi uShembe umuntu uNkulunkulu wasenani kusho urabishi wento yezo into ehamba idliwe izifebe into ekwazi ukudla imali etshwaleni iziqede qamule leyo tiyabona iyamdinga uShembe lento le kodwa manje iyamxeka uShembe yamthuka esikhundleni sokuthi ngabe yona iyazama ukusondeza kuye lo muntu ethi umuntu ngoba ukuphethe ukuphila nokusindisa awufuni lokhu ukhuluma yakhonkotho uShembe ungakazi uthengele ngishuma wakho nje iphinifa elilodwa uhamba ufana nenja nje hamba ilali awukho umsebenzi wakho ulengise nje ijwabu elikhulu ayikho into yaziyo nazi ukuthi ukhuluma nje nkefu hey udefender ini ngoba ufuna sinitshele ezinye izinto kumele siphikise la ku TikTok robustly fanele siziphikise robustly futhi siziphikise kabi ngoba nina nifuna ukukhuluma nini nonsense ngoShembe lento qambani oyihlo nonyoko ukuthi abaprofeti nezingane zenu ningabizi uShembe asumprofeti